Namhlanje sekhaya kuyaphithizela, kunesiphithiphisane esikhona into encane yomndeni. Kufika amandwendwe namhlanje asivakashele and ngijabulile kakhulu. Akukho kude ekhaya kaMakhwela, kuyibanga nje elincanyana likude kakhulu. Siyakhuleka nina bakakhwela, nina bakanduli, omkabhaze, siyocela isihlobo esihle. Umthombeni. Ba. Kuthiwa singicela ningene ngaphakathi. Ngoba ngathi niyakhuluma. Kabhaze. Baba sithunyiwe la umthombeni. Uthi asomcelela isihlobo esihle. Ukuthi asikhuleke ngesithole esimhlophe, ijongosi elimnyama, nesithole esibomvu, nejongosi elimpemvu, nenhlala phakethenike eyinkomo embili. Ngilabo umthombeni bolwandle ingawela abafokazana, ngwele zinkonjane kuphela. Ukuze siqhubeke nje imvulamlomo iyona ujuqu efaqalwe ngayo. Sithe masivumelana sathi 16,000. Ningakakhulumi ngayo le imvulamlomo thina ke le ekhaya uthi uyikhokha sibala kabili kuba imvulamlomo bese yongena esilobolweni. Okusho njengoba nimemeza ukuthi nina 6 siyongena futhi obenkomkana number 7.